Angiphinde azokhuzisaka ngiyakwazi ukukhuza wona. Ngicela ukubingelela wonke umphakathi la waseMbumbulu. Ngihlonipha ubaba Makhaya njengoba ngila ngisuka phansi ngubaba Mbona la Mdidiyeli Kwathoyane umbona isibongo. Umbona isibongo. Izwa seMbumbulu sengambe kakhulu nazo. Ngimdala mengingakho lo mfana lo akakhuluma ngayo bengazibabwa. Uma sebembeka la emafonini abafana abancane ukuthi lo mfana ngiyamazi ibhlungu lo mfana ingane kakhulu. Siyacela impela abantu abakhokhobela abanye abantu ngebhamu izimpi sesithi zaphela eMbumbulu. Abantu bangakhuzeka. Uma ukhona amakhola akwazi ukuthandaza basilekelele. Baqalisa abantu abahambe khokhobela abantu ngebhamu. Bayashaya abantu ngebhamu ngisho langakithi Kwathoyane akuboshwa muntu. Siyacela ngathi ngempela lezi bhamu ezuvazi angazi ngenziwa kanjani. Angifuni umuntu wakho sekukhulunyiwe. Sanibonani. Nonke ngeikhundla zenu. Ukhomo lo induna yaseMophela. Nami ngithe cha bemsebenza namhlanje kodwa ngokuthola ngogeleja ngase ngithe lo mfana bengimjwayele kakhulu mase sisebhasini nje bekuba mnandi kusuka la sisuka khona size siyofika la siya khona. Bekumfana nje lo onamanqoko kakhulu. Bejwayele ukuthi umfana kithi. Kona ke makunempe umshosha phansi la abayiveza abantu siyazi ngale ngqoqozwa abantu ngomnyama ngoba phela ikhona into ekhona la mawuthi uyabuka noma ukude ukuthi abayivezileke abanikazi kubika ubuqedwe insizwa ngoba nathi sithembe zona le insizwe eyiqedwayo la ngiyabonga bazalwane amen. Sampai enggak bisa.